Ilele nginamukela kuyona-ke i-Chef The Soul TV News. Uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe lapha futhi njengoba-ke sibona-ke isimo-ke sezulu singesihle lapha ku-N2 osukwini nje lwanamhlanje. Abezimo laba ey'phuthumayo baye bamatasa kakhulu laphana-ke abeyinkampani laphana-ke eyaziwa nge-IPSS Medical Rescue. Lana-ke bekulandela-ke ingozi edlule-ke nomphefumulo lapha kuwona-ke u-N2 ngasemfuleni-ke uThukela. So laphana-ke kuqinisekiswe eyokufa-ke komuntu oyedwa nokulimala-ke kwabanye abantu. Umgwaqo-ke uye waphazamiseka ngaso leso sikhathi-ke kwase kuba ukuthi-ke kunxuswa-ke abantu ukuthi-ke bashayele ngokucophelela njengoba-ke isimo-ke singekho sihle ngale ndlela-ke ekwenzeka ngayo. So-ke ziyaqhubeka-ke izimo nokungabi zinhle ey'ndaweni-ke ezahlukahlukene njengoba-ke kusayilezi iy'nsuku nje even nakhona-ke ngayo i-weekend nakho futhi-ke abantu bayaxwayiswa kakhulu ngazo-ke noma-ke ngazo ngizosho kanjalo ngazo iy'mvula noma isimo-ke semvula-ke esikhona-ke njengamanje. Uma-ke siqhubeka nalo lolu daba isexwayiso la siye saphinde futhi safakwa njengoba-ke le ngozi le yenzeke njengoba nibona lesithombe. Le ngozi kuthiwa-ke enye eyenzeke lapha eThekwini namaphethelo. Kwase-ke kuyanxuswa izakhamuzi zaKwaZulu-Natal ukuba-ke baqaphele njengoba-ke izangoma-ke zikhiphe isexwayiso-ke ngesimo salo-ke izulu-ke esesigabeni-ke sesithupha esikhona-ke noma-ke esikhomba imvula-ke enamandla ehambisana-ke nokuduma kwezulu ezindaweni ezahlukahlukene. Lesi sexwayiso-ke silandela-ke esangolwesine esibike okufanayo nokubonakale kwenzeka ezindaweni ezahlukahlukene-ke ikakhulukazi entshonalanga yeTheku lapho-ke bekuvaleke khona-ke imigwaqo eyahlukahlukene-ke iseKloof nakhona-ke nase-Pinetown ngenxa-ke yokugcwala-ke kwawo amanzi. Kubikwa-ke nokushona-ke owesifazane oyedwa olimale washona-ke laphana-ke emotweni yakhe-ke iguguleka-ke imuka namanzi emfuleni-ke uMbilo. Abe-Mobi Law 911 kuba ilabo-ke bezimo-ke ey'phuthumayo inkampani-ke esithi-ke yezimo ey'phuthumayo bathi-ke babikelwe yizakhamuzi laphana-ke ezihlala-ke khona laphana-ke ngasemgwaqweni i-Nelson Mandela Road bebona-ke imoto igudla-ke emzini yabo-ke iphushwa amanzi. Bafike behambisana-ke nabe-IPSS Search and Rescue, umnyango-ke wezicishamlilo-ke kamasipala-ke weTheku kanjalo-ke nabe-ER24 banikele-ke kule ndawo-ke bathungatha-ke le moto egcine-ke itholakala-ke ngasebhulokweni-ke lase-Stapleton ngezithuba-ke zabo-1 kusho ukuthi-ke ekuseni ezintatha. Ngeshwa-ke baqinisekisile ukuthi-ke bekunowesifazane-ke ekhona emotweni obese shonile noma obesephangalele. Umphathiswa-ke umnyangweni laphana-ke wezokubusa nokubambisana-ke nezindaba-ke zomdabu esifundazweni kwimfundazwe Buthelezi kusenxuse laphana-ke izakhamuzi ukuthi-ke zihlale ziqaphile-ke njengoba-ke isimo sezulu-ke singekho sihle futhi sikulesi sigaba sesithupha ekukhulunywe ngaso. Namathimba-ke lana-ke alawula-ke izinhlekelele azoqhubeka-ke nokuqapha-ke yonke imizila-ke emikhulu-ke nezindawo-ke ezijwayele-ke ukuba nezigameko-ke ezihlobene nazo leli ukuze-ke zilekelele uma kuney'nhlekelele. Ngapha kwethu ngiyofisa ukuzwakalisa-ke noma uzwakalisa umbono wakho la kwi-comment section, ungakhohlwa-ke ukusubscribe.